Isitori sami bhuti ngomhla ngonyaka u-2022 ku-April Yes. mangaphosisi kwakuwumhla ka-13 lelo sonto lelo kwakuzoba u-Good Friday ngolesihlanu, so kwakulesithathu usuku lesigameko. Yeah. Nalo ngangizwana naye sazivumelana ukuthi kumele ngibonane kulesithathu ngangizobuya emsebenzini ntambama cause ngangizohamba ngolesine ngoba kuzoba nama-holiday a-Good Friday. Ngangizothi uma ngiphuma emsebenzini ngolesine ntambama bese ngigodwa emakhaya, so savumelana ukuthi asibonane kulesithathu ukuze ezolala ahambe ngakusasa ngihambe sengimbonile. Okay. So usisi-ke wafika ngawo lusuku lwesithathu ngolwesithathu. Mayefika usisi wasasivumelana ukuthi uzofika. Mayefika ngafika kuqala endlini ngiphuma emsebenzini mina. Wase yafika emva kokuba isikhashanyana sengifikile endlini la ngangihlala khona ngangiqashe khona leso sikhathi leso sigameko. So-ke usisi mayefika sabingelelana kwamnandi sathathana ihadi ngoba kukhombisa khona ukuthi is-right. Yayingekho into eyingxabano esasinayo, into esasiyihlanganele ukuthi nje sibe ndawonye kuphela. So usisi into yokuqala ayenzayo efika endlini engikhumbula kahle, wafika usisi wazama wakhumula wazama ukuthi agibele embhedeni silale. So mina nganqaba ukuthi silale, ngathi mina ngicela ukuthi ngiqale e-bathroom ngiyogeza kuqala ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngilale kade ngisemsebenzini ngisebenza. So savumelana. Kunesiwasha ayefike naso usisi wayethe vele uzofika asiphethe. Isiwasho sokwenzani mntababa leso? Isiwasho uyachatha ngaso, uyasiphuza, uma uphuza nje kungamanzi ugeze ngawo sifake emanzini okugeza because kusuke ngamanzi athandazele atholakala kuleli sonto ekuthiwa isechibini. Oh yeah. Because sake sawathatha kuqala kwelinye isonto la ngapha everele kuthiwa isechibini khona. Ngake ngaya ngawo wathola lawo manzi ngangihamba nayo usisi lo, so benginowasebenzisa before. So ngase ngihamba nge-bathroom ngiyovulela amanzi okugeza. Bengiyovulela amanzi okugeza usisi athi njalo ngikuphathelile isiwasho ngiyakulethela. Ngithi hayi okay, ngathi hayi ngizochatha kuqala vele ngoba ngeke ngichathe ngeke ngigeze mase ngiyachatha, ngicela ukuqala ngichathe mase ngiyageza. So wangilethela usisi kwakuyisipedi nje lesi sesibamba ngesandla lesi esincanyana lesi. Uza usesifakile isiwasho esipetini? Uze usesifakile uphuma nasekamerweni, mina ngangisebhathroom. Okay. Uze usesiphethe ngesandla useyifakile lento phakathi kwisipedi. Yeah. So bese ngisithatha lesi sipedi sengichatha ngemuva. Ngalesikhathi ngichatha ngemuva lento yangishisa la esiswini ngaphakathi. So mengishisa ngimbuza usisi kuyini kanti lokho nginike khona. Athi ayichibi lela nginike lona. Ngithi mina lekho ichibe nje amanzi akaze ayenza lento because ngiyazi ukuthi amanzi lefuna ukunginika wona athandazela. Ngithi akwenzeki kanjani. Athi usisi hayi wena ngikunike amanzi kunechibi leli. Ngithi mina ngilwe nalezi inhlungu lezi ezizingishisa ngaphakathi la esinyeni nangemumva engqeni. Ngithi ngizama ukuthoyiletha kungathoyiletheki. So ngize ngimtshela usisi ngicela ungilethele ifoni yami because ifoni yayingishiye ekamerweni phezu kwetafula. Ngithi ngicela ungilethele ifoni yami ukuze ngikwazi ukufonela umngane wami ozongisa eklinikhi because ngicabanga ukuthi kumele ngiklinikhi because lento iyangilimaza. Ahambe afika ayithatha ifoni yami ekamerweni athathe nesikhwama sakhe because ngangasawuvalile umnyango wetoilet because umnyango wasetoilet uqondene nomnyango wasekamerweni. Wathatha isikhwama wathatha nefoni yami waphuma ngomnyango wathi uyofuna usizo. Ngathi methi ngiyambuza ukuthi usizo kanjani ngoba ngifuna ukufonela umuntu ozongisa eklinikhi. Wangangiphendula waphuma wahamba. So wahamba about 15 to 20 minutes. Mehamba about 15 to 20 minutes ubuya usethi usizo selitholile. Mengimbuza ukuthi hawu usizo selitholile utholile nathi hayi ikhona imonto yeze ezongisa eklinikhi. Mefika kufika lo bhuti lo ngiyamazi ubhuti udriver imoto yakwa Uber ekhokhelwayo. So siphume-ke endlini sesiyahamba-ke sesiyogibela emotweni ngokwazi kwami seklinikhi. So along the way sihamba mase ngithi mina ngitshela udriver ngithi ngicela bangizamela amanzi okuphuza.
because manje lento iyayingidla ngaphakathi and iyangishisa. So fike kwenye indawo shothi ubhuti ila aqashe khona ngala afika ama ngakhona because isendleleni nje umoya ngaseklinik khona lapho othongathi kwesinye isikole ekuthiwa iFabris. Sasingalapho uqashe ngalapho ke lo bhuti lo. So ubhuti ehle nalo sisi amlandele ngemuva. Bemlandela mina ngisele ngemontweni. Memlandela mabebuya babuya baphethe isigubhu nje lesi samanzi esingabonakalisi ngaphakathi. So mebebuya ngicela benginikeza amanzi. Mengithi ngiyaphuza sebenginikile lesi sigubhu lesi. Mengithi ngiyaphuza lento vele ngishisa emlonyeni. Mengishisa emlonyeni ngiyithimisa lento le. So ngibuza ukuthi awukanti yini lento enginginika yona. Ngibona ukuthi ayishuthi lento ade ngikhatha ngayo abanginika yona. Abanginika yona njengamanje. Hayi kungabikho ngiphendulayo. Iqhubeke imoto ihambe. Ngokwazi kwami leso sikhathi ngangazi ukuthi eclinic. So othongathi mesifike erobotini. Erobotini kufanele uthathe uright mozo eclinic. Imoto ingawuthatha uright vele iqonde erobotini. Mayiqonde erobotini ihamba izifike endaweni engama-flat, kulawo ma-flat kuhlala yena usisi lo. So mekuhlala yena usisi la kuhlala khona usisi simi isikhashanyana kuqhamuka omunye ubhuti wayegqoke ikepisi egqoke nale mask le egqokwayo le. So egqoke nane-short. Bakhulume mina ngisemontweni kodwa ngambona ubhuti eza kuthina wafika wamakubona baxoxa wase yagibela ubhuti wahlala esihlalweni esingaphambili futhi ngikhumbula usisi ngangihleli naye la ngemuva. So yahamba imoto yaya ngase-airport ekuthiwa iKing Shaka kodwa kunemigwaqo omusha nomdala yahamba kumgwaqo omdala kulo mgwaqo omdala kunamahlathi eceleni. So sahamba safike sama kulo mgwaqo le ngaphambili mose ngifika ngasemahashini kunamahasha ngalapho. Mesifika ngalapho behle emontweni bakhuluma ngendlela ababekhuluma noma ngabazwanga because ngani bobathathu bebekhuluma bakhuluma isikhashanyana baphinde babuyele emontweni udriver athathe adumise imoto esibuyele emuva. Mase sibuyele emuva ngiphinde ngisho futhi ukuthi ngicela driver ungidlulise eclinic ngizokukhokhela imali yakho noma kuthiwa malini oyidingayo ukuze ngikhokhele ngoba ngangazi ukuthi imoto ekhokhelayo uphi. Ngathi ngizokunikeza imali yakho ngicela ufike ungidrope eclinic mina kuphela. Ukubuyela emuva ngizokwazi ukuyibona ukuthi ngenza njani. Bengangizwa bengangiphenduli futhi iphinde idlule erobotini isibuye lapha imoto ibuye la ngihlala khona abangithathe khona endlini. Mesifika endlini ngifike ngehle mina emotweni bangilandele ngizwe bekhuluma nalo bhuti wemoto bethi akabalinde bazobuya manje. So athi lo bhuti lo naye ngeke kwenzeke lokho yena uyahamba manje ngoba uyaphuthuma. Udriver wemoto athatha imoto ashaya Zulu ashiye mina yilo sisi nalo bhuti esidlule samthatha emafletini. So singene endlini la ngihlala khona. Mengena mina ngangena ngaqonda ekamereni. Ngafike ngaphuza amanzi ngangena ekamereni ngagibela pheka umbhede ngoba ngangisalalela izinhlungu lezi ezazingidla la esiswini. So ngaleso sikhathi ngithe ngisalela embhedeni ubhuti wangifika wangiklinya engicindezela embhedeni wangiklinya la emqaleni ngezandla zombili. Ngalesikhathi engiklinya ingalesikhathi lo sisi lo wayephethe iglass shoot wayifake yona lento phakathi. Because ngalesikhathi engiklinya ngithi ngizama ukumemeza wayengithela ngayo lemlonyeni engiphuzisa. Ngalesikhathi ngithi ngiyamemeza azama ukuyifaka emlonyeni ngiyithimise kanjalo ngalwa. Ngesikhathi ngilwa nalo bhuti engibambile la emqaleni ngiyasho ukuthi ningibulayelani ngenzeni yabo. Ayimtheli lo bhuti yena le acid njengoba ukubamba emqaleni. Angeke ngibe nayo sho ukuthi ayimthela noma engamtheli kodwa ngeke ukuthi ngeke ngamtheli because ngendlela engangiwakhipha ngayo methi yangithela ngiyiphimisa yabo. Ngeke ngamtheli because izandla isondele la emlonyeni. Okay. So kuthe senjalo ngalwa ngazama ukuvuka embhedeni ngiwavuka akamandla nami angiwazi ngangiwathathaphi ngaso sikhathi. Ngakwazi ukuvuka nalo bhuti ayengicindezela embhedeni salwa because wake banginqoba wangilalisa phansi ngangilele phansi ehlezi kumina la ngibheke phansi kanje eqhubeke engiklinya ngaleso sikhathi leso. Ngaze ngasizwa ibhodlela elalikhona elasendlini ngalibulala ngoba ngangimgwaza kanje inyawo umuntu wayengibambile lo bhuti lo. Ngasikhathi ngimgwaza unyawo wangidedela wasuka kumina. So ngalesikhathi ngivuka ngithi ngizama ukubaleka ngiyophuma ngomnyango wasekhishini. So mengithi ngizama ukuvula umnyango
wasekhishini. Ngawuvula umnyango, inkinga onegate. Ngalesikhathi ngivula umnyango bangibamba bangidonsa bangibuyisela ngaphakathi. So Omakhelwane bezwa. ngimemeza omakhelwane ngeke ngazi ngoba bengeza noma babezwa ngaleso sikhathi, kodwa akekho waqhamukayo wangisiza esigamekweni ngesikhathi sesigameko. So saqhubeka salwa-ke nalo bhuti, sebengibambile bangibuyisa ngaphakathi bavala umnyango cause isikibha yangisigqokile sadabuka saphela, nesikhinde yangisigqokile sasidabukile siveza ngisho izinqe ngemuva. So ngalesikhathi ngile nalo bhuti, lo sisi lo wangezwa ngento isingithela, ngangithela lo sisi, ngezwa ngento isingithela, yangithela esayidini la ngala kwa-left. Yangishisa lento, ingidla umzimbeni, ngidla ebusweni, ngavele ngavala amehlo ngaleso sikhathi eqeda ukungithela ngoba ngiyayizwa lento ukuthi iyangilimaza. Ngalesikhathi ngivala amehlo ngizama ukuthi ngiphumele emnyango. So kwasho ukuthi babengasangibambile, kusho ukuthi lento le babengithele ngayo babeyazi ukuthi iyenzani emzimbeni womuntu because wase bengithelile, kusho ukuthi ukungibamba kwabo basebazi ukuthi izobalimaza. Ngazama-ke ngalwa ngaleyo ndlela, ngavula umnyango, ngavula igate because lalingakhiwe ngengate, lalishudiwe nje kuphela. Ngavula igate ngabaleka-ke, ngazama omakhelwane ukuthi ngithole usizo. Ngathola kanjalo-ke usizo, omakhelwane bazama ukubiza abangani bami, abangani bami bangithatha ngemoto bangisa eklinikhi. Ngahamba kanjalo ngase ngithola khona usizo kanjalo.